Lodi office le lwana. Specific good morning. Sanibonani. Yebo. Njani? Ngiyaphila wena? Sikhona office le lwana lapha. Yebo. Ukhuluma lomhloko la Embo. Yebo baba. Bushuthi wemntana ngifola nje la ngisenkingeni. Umphakathi wase-Ombo usho ukuqeda ba. Nginesilwane esabi engisifuyile engasinika umkhulu. Isilwane senhloboni baba. Futhi imfene. Imfene mntana. Yebo. Futhi ngisebenza ngayo yabo. Usebenza enhloboni ka baba? Futhi ngumuntu osebenza umsebenzi lo wesintu. Yebo baba. Umuntu uyadinga usinto ngimesiza lapha abantu abaxabana endaweni ngiyayikusolve ngiyakuthubelela ulokuzana ubhoko. Yebo baba. Manje nginenkinga mntanami. Umphakathi waseMbo ufuna ungebulala. Ufuna lokubulala le elithuzi lami engilisebenzisayo. Yebo baba. Manje ngithi mina ngicela ukuthi ngithakathe ngokusemthethweni. Nginikeza yiloko bathi promotion ukuze ifede yabisebenza ngokusemthethweni abantu bangayibulala. Ongenani bayibambe ebuzini wakho uyise baphoyiseni ngabe ngibhelele ngiyibuyise. Baba angaze ngizwe ukuthi skiphe imvume kanjalo. Kodwa ngicela ukukuthola baqonga iphe number yakho baba ngibuyele kwena. Mana mntana bathi yabona abaphoyisa bafolelele athi afuna ukubuyela kimi. Nawe ngiyakufonela bathi ngithi ufuna ukubuyela. Mina like I'm just a receptionist ngizohamba ngiyobuza kwabakhulu bese ngibuyela kwena. Mana kunike ke information egcwele. Egcwele ukuthi senzani. Siyathakatha kithi vele. Into vele kabuzwa leyo. Into yakithi leyo omkhulu obdala ubebela vele wayenza lento esenzayo nathi kubasha. Yebo baba. Manje ngoba thakatha nje bekufuna uphakathi ukuthi ukwamukele ukuthi siyathakatha thina la Embo la imbo yonke impola so ithakathela nje kuze kubuye nomobu yakho. Manje kufuna ipromotion yabo. Yebo baba. Kuthi ngifake into nje la kuyona ifende njenge number plate kanje. Yeah, uze kucaca or something. Nje. Tata kuleli gama le phone. Ukuze bote ibaba. Azi ukuthi into yakhe ayibuyisele kwena. Isilwane sami lesi. Ade ngayikhulisela imfene. Imfene yashoda oqala le esithathu basha. Base kuthi ke nempunzi le kubuye ngiyisebenzisa. Umphakathi ungayizingeli. Ngoba le mpunzi akusiyimpunzi yokudliwa le. Impunzi yabi le. Ngilwandaze zethu. Akidweza. Yebo baba. Ubhale phansi, athi ubhala phansi. Yebo baba. Bhala phansi ukuthi mhloko. Yebo baba. ZN. Yebo. Ngivula lo display nifake emfeneni. Yebo baba. Ku ethi Jobane. Yebo baba. ZN nifake kule mpunzi le ngigijima kaFuna ebusuku. Yebo baba. Base kuthi umngani wami uGubede naye. Naye nimbhekelele ngoba unesilwane esifana nesami ukuthi kuzimfele nje Embo kwazi ukuthi imfene zethu vele Embo. Mntana ungakwenzanga lokho mntanami. Ngizokuthumela kezulu namhlanje umfuku nje man. No number bangijangise baba ukuthi ngireceptionist. Ngithi ungakwenzanga lokho. Uyabhala phansi? Yebo. 912 912 3232 3232. Idaba yabikele. Ubaba umhlongo noma ubaba umhlongo. Ngizihamba ngiyozo bese ngiyabuyela kwena. Uzothini ku? No ngizose ngibachazele into ngitshela yona baba. Cha ukuthi ufuna uyichaze kahle ngizwe nablet. Uzothini? Kahle baba unemfene nempunzi kanye nomngane wakho uGumede unento efana nayo. So ufuna umphakathi waseMbo ukwazi ukuthi ninazo nalezi ilwane ndiziyisebenzisa zosizo kunina. Kufanele sizibe nama disk ukuthi zazi ukuthi uma kwenzeka umuntu ayithola ayibuyisele kwena baba. Nje mntanami unatso ngithathe ngifuna. Natso ngithathe ngifuna. Avukile umhloko Jobane. Uthoba igama lakho mntanami. Umbali baba.